Mina ngingumuntu othanda abantu, akekho umuntu engimzondayo. Konke amagumbi ami nomhlaba abantu ngiyabathanda. Yikho esinye isikhathi ngiyanikelela ukuthi ngibe nabantu abambalwa engibathathayo engibasizayo mahhala, bese bebuya bezobonga. Ngithathe lelo nani engilithathayo ngibasize abantu ababe bezobonga, babe bazobonga. Omunye ngohambayo forever ethi kwakuvele kuzolunga, ngimbone eseqhamuka futhi esenenkinga. And then lokho akusho ukuthi ngoba abanye abantu benza kanjalo sizogcina ukusiza abantu mahhala kulabo esibathathayo kwesinye isikhathi. Ngidlule kuleyo ndawo, engithanda ukukucacisa, usukuma uza kimi ngoba unenkinga. Kusuke kungesimina engidale leyo nkinga yakho. Njalo angiphehleleli inkinga emuntwini. Umuntu usukuma phansi esiya kumelaphi noma nakuphi umelaphi, ngingazibali mina ngedwa, ngoba ezibona ukuthi unenkinga, ufuna ukubana leyo nkinga enqotshelwe ayisizakale. Sithathe-ke manje isikhathi sethu sokuthi sisize lapho esikwazi khona ukuthi sisize, sikubekezelele ukuthi sikusize. Sibona ukuthi kade uhamba abantu usizo ungalutholi, silwe nayo inkinga yakho sikusize. Kodwa-ke wena ongakwazi ukubekezela ukubana izinkinga zakho uyakwazi kudala uzihambela ungalutholi usizo, mase ufike kithi sithi siyakusiza ngokukubekezelela, ngokukumela, ngokukulwela kuyo yonke imihambuma, ngokukulwela kuzo zonke izinkinga zakho, ngokukulwela kuwo wonke amanzi amnyama esisuka sibona ukuthi unawo, sifuna ukukukhuculula kodwa ungakwazi ukulinda. Ngicela uma ngabe ungumuntu onjalo, ongakwazi ukubekezela ukulwelwa emanzini amnyama, owaphehlelwayo, ongakwazi ukulwela kuyo yonke imikhokha yakho obhekane nayo, ungezi kimi. Ngifuna umuntu ozaziyo izindaba zakho ukuthi unenkinga, uyakwazi ukumelana nokulwelwa inkinga yakhe, size siyinqobe. Sengingasho mina ngithi ngoba ngiyazazi ukuba noma ngithi ngiyakwenzela imali overnight, lakho mandla nginawo ukuthi ngikwenzele leyo mali overnight. Uma ngithi inkinga yakho ngaka-3 days, ngiyakwazi ukuthi nginawo amandla ukuthi ngikwenzele imali yakho for 3 days, after 3 days. Kodwa-ke kwesinye isikhathi thola ukuthi nawe unezinkinga zakho onazo, uthola ukuthi into mayiphakama uthola ukuthi iyagwemeka, iyema. Mase ngikulwela ukubana siyinqobe leyo nto. Wena usunokwakho okucabangayo ngokubana ubone ngikunikeza isikhathi, ngikunikeza nenhliziyo emhlophe, ngikunikeza nomusa, ngikunikeza nangothando. Mawuzazi ukubana ngumuntu ongakwazi ukulinda ngezinkinga zakho onazo, ngicela ungazi kimi. Umuntu engimfunayo ngumuntu ozaziyo ukubana ena ufunani. Ngifuna umuntu ozaziyo ukuthi yena usehambe isikhathi eside, bona ukuthi usekhathele abantu abambekezeleli. Mina nginakho ukubekezela, kusize ngikulwele enkingeni yakho, size siyinqobe. Uma ngithi imali esheshayo ngiyakwenzela, noma ingathatha mhlawumbe iviki, noma ingathatha 2 weeks. Kodwa-ke uma ngabe silwile sanqoba thina esikudingayo ukuthi silwe sinqobe, sikusize kuleyo nkinga yakho. Ungamphuthumisi, ungangisebenzisi ngaleyo ndlela wena ofuna ngisebenze ngayo nangokuthanda kwakho. Mina uma ngabe nginenkinga, ikakhulu endaweni zezifo, ngiyakwazi ukulinda, ngiyakwazi ukuzila, ngikhalise abakhalayo emndenini, kuyenziwe konke okwenziwayo, sibe sesiqhubeka ngomsebenzi. Ngingenani ukuthi wena ucabangani, ngicabanga kwakho.
Mina angisebenzi ngokucabanga, ngisebenza isintu sasemandulo bantu bakithi. Ngisebenza isintu sasemandulo futhi leso angeke sitshintshe, ngisitshintshiswa ngumuntu. Ungazi kimi ma une-depression yakho, hlala no-2.5 wakho lapho ma une-depression yakho. Hlala no-4.5 wakho, hlala no-17,000 wakho ukuthwala ma ngabe ufuna ukuthwala kimi ma une-depression yakho. Ngicela ume uhlale lapho ohleli khona nemali zakho. Angidingi imali mina, ngidinga ukusiza abantu. Ma ngikutshela ngithi usizo nginalo, kodwa-ke siney'nkinga ezehlukeneyo. Endleleni lapho masihamba siba nezinkinga nathi esihlangana nazo. Yingakho mhlobo wami ngicela ungizwe ngale vidiyo engiyifaka la. Ngifuna umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni. Angifuni umuntu othi ngoba ebona ubuhle bami nokubekezelela kwami abesethatha ukuthi uthole into yokudlalela. Angiyona into yokudlalela, futhi angithandi ukuthi ngizithole sengisenza ububi emuntwini. Ngokubana ukwenza ububi emuntwini obuya ezodinga usizo kimi, mina anginakho. Mina ngikunikeza usizo osuka lufuna. Ngithola ukuthi unezinkinga zakho ezinzima. Inkinga zakho ezinzima mina ngiyakwazi ukuzimela. Ngingazange futhi ngithi ngifuna 1,000 lakho ngengezela ngo-1,000. Ma uzodinga le mali esheshayo 2.5 siyakunikeza, siyakwenzela. Noma ngabe sithatha uney'nkinga ezikhona, angeke usizwe sithi yengezelela imali sikwelaphele lezi zinkinga nazo silwa nalokho. Siyakwazi ukuthi uma ngabe umsebenzi sesiwuqedile, yikho lapho nami engikwaziyo ukuthola lokho engiyabe ngikusebenzele, ngikusize ngakho. Ngiyabonga abantu bakithi eKudlozi Khulu lo okhulumayo 0832066954. Angiqondanga ukucunula noma ukuhluthula inhliziyo zabantu, kodwa ngithanda ukuthi abantu sisebenze ngokuzwana ukuze izinto zethu zisihambele kahle.